Sanibonani eSouth Africa yonke kanye namazwe angomakhelwane. Ngibingelele namazwe angaphandle wonke kanye neAfrika yonke nje. Ngiyabingelela lo nibingelelayo uSiphiwe wakwaHlophe ozalwa kwaMnisi, owaziwa ngelikaFisho omncane lapha emculweni kaMaskandi. Bafowethu, ngithi ngizonethulela nawo umsebenzi wami kuyi-album yokuqala. Engizocela kini bafowethu, ngihlaba phansi ngedolo, ngizocela isupport kunina, ngizocela uxhaso kunina. Ngiyanithembisa bafowethu, angisoze nganiphoxa. Izophuma mhla ka-27 kuSeptember ngo-2020. Ngiyathemba bafowethu nizoyamukela ngezandla ezimhlophe. Angizukwanda kodwa kakhulu emlonyeni, ngizokwanda nje ngengoma engihleli ngayo njengoba ngilapha. Nizoyizwela kuzo lezi ezikuyona ipromo ukuthi-ke na Yini enikuzwile noma nitholani kuzo. Kodwa i-album yenza umhla 27 2020, iney'ngoma eziyi-16, u-16 lokho. Bafowethu, abangidingayo ey'nkundleni zokuxhumana ngiyatholakala. Ipage lami Ufisho Omncane Silwane Samanzi, kanti i-akhawunti yami Ufisho Omncane Siphiwe. Ku-Instagram wami Ufisho Omncane Siphiwe futhi nakhona. Iy'nombolo-ke nizoyibona lapho ngenzansi eskrinini. Ngumfana-ke mina oqhamuka le endaweni yaseDakakala, esibayeni sensangu, esigodini sasesikhaleni la ngibuya khona. Hhayi bafowethu, nami sengifikile, ngithi aninginikeni ithuba, igema lami impela kulo nyaka. Nami cha, ngeyami ingoma, nginamahloni ngayo futhi angisabi lutho. Kodwa-ke izodibana bafowethu, izodibana. Cela nje uxhaso nesupport. Angizukwanda kakhulu bafowethu, angizukwanda kakhulu. Yeah. Njoba sindwazi ngodo kumnandi yemnandi uba yithina singamabhinca. Njoba sisindo prenuti kumnandi yemnandi uba yithina singamabhinca. Awuthatha ugodo lwakho ebhinca lakwethu, ungagijima uhambe kahle ukhuphe isonto. Thatha i-abhitha yakho ebhinca lakwethu, ungagijima uhambe kahle uzoloze. Thatha ikavela yakho ebhinca lakwethu, ungagijima uhambe kahle ukhuphe ugunzu. I-South Africa yonke yazinimele ngengezonezwa, ngisho umhlaba wonke.